somoya, president of the Bhinca Nation. Sibonga kakhulu engomeni ke kaBig Zulu lapha ke featuring Shwini Mntekhala eke lapha ke ngempela ke kwi-album yakhe ke lapha ke uBig Zulu kwi-Inkabi Nation record ayikhiphe nje mangaphosisi 3 weeks ago. Sibonga kakhulu mfethu, umsebenzi wakho muhle, uthuthukisela amaciko akithi, amaciko akithi kakhulu. Lokho ke siyakuthanda futhi siyakubonga. Shwi mfethu, uNkulunkulu akugcine ngoba ithalente lakho aliphoqwa, ithalente lakho nalo aliphoqwa. Awukhuluma indaba zamuntu, uyacula, uyasebenza, wenza into eyaphambili. Ngakho-ke njengamanje singena ngale ngoma ethi "Mbulali Wami Tshela Ubaba". Ngibuhlungu kakhulu emoyeni ngey'gameko ezenzakalayo, i-most yazo zenziwa abantu engibaphethe futhi abangamabhinca, abalalela umaskandi, abathanda ukubhinca, abathanda isinto sabo. Abanye indlala, abanye ubulwane, abanye into engingikwazi ukuyichaza ukuthi ibizwa ngani, bathenge ukuthi babulala abantu bebe zinkabi. Abanye utshwala, badakwa utshwala, iy'ngane zincane gcine ziyabulala abantu. Kade sikhala nje kuthangana ukuthi-ke kulimale omunye umfana lokuthiwa lapha ulokhujana uMasibila. Ukuhamba kwalowo mfana loyo emncane ngaka kuyabulala ikusasa. Siyaphunguka abantu bakithi Afrika, siyaphunguka amazulu akithi, siyaphunguka bafowethu. Namhlanje kunomfana futhi wala kwaMashu engizwa kuthiwa laphana uthe makuqhuma amagoli kwaqhuma inganono, ongaziwa noma cricket inganono, obesondela kakhulu noSaliwa laphana. Ngizwa kuthiwa ulimele futhi lo mfana, ingane encane kakhulu. Leyo nto leyo ikhomba khona ukuthi isimo sizima kakhulu, kodwa ubekile umbuzo oyobuzwa kwelizayo: "Mbulali wami, tshela ubaba. Mbulali wami, tshela ubaba." Ngakhala, ngamemeza njengengane, "Tshela ubaba ukuthi wangibulalelayo." Lowo mbuzo loyo, uma ukwazi ukuwuphendula, uyibuze wona usasiphethe isibhamu. Khumbula ingoma yehlanganani la kukhona khona ushwini, umuntu ekhala khona, becula kwihlanganani noma mhlawumbe sobhukwini, bethi uthi angithathe isibhamu ngiyobula, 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 ngiyobulala abantu owana leso sibhamu, naleso sibhamu ngeke usimele wena. Oyibuza lowo mbuzo ukuthi ungasimela leso sibhamu? Mbulali wami, tshela ubaba. Ubufakazi buhlala buvela. Iy'nkabi seyibanjwa amaphoyisa ey'lalise phansi njengey'ngane, njengamaselesele, belwe nazo sigcine isala. Lento eyenzeka lapha eNanda nje kuthiwa i-West, West, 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 ichazwa into emba ichazwa iyalungiswa, ngoba abantu banamhlanje baphila ngama-trend amahle namabi. Ungathola ukuthi ngalesikhathi kuchazwa, mina ngangatshelwa ubaba bafowethu, ngifica ubaba ekhaya ngesikhathi kudala lapha kusaqala izinto zowunga, uthi, "Hey, yazi, hey mfana wami, kade ngibuka indaba lapha." Ngithi mina, "Yini baba?" Uthi, "Mina hayi, sengiyakwazi ukwenza iwunga." Hawu, uyakwazi ukwenza iwunga? Wathi, "Hayi, ngichazelwa amaphoyisa, kuthiwa kuhlanganisa ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi." Uthi, "Ungathatha kanjani information ebucayi, a top secret information ekufanele ingaphili emphakathini, bese uyoyichaza kwi-radio station?" Ngizwe lapho okhuzini umkhulumeli wamaphoyisa kwakusewubaba lo uMdungu lo wathi ibhova livukile. Emveni kwalokho wasuka lapho-ke lowo baba. Into ayenzayo ukuthi mayechaza ukuthi kuhlanganiswani, thatha ama-ARVs, kuhlanganisweni, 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 kodwa kuthiwa kuphume unga lapho. Leyo nto leyo mawuzwa uthi ubaba, "Ngimdala abantu abami, lento isikhathazile ey'nganeni." Kodwa manje uzotholakala umuntu oyitolika ukuthi yiyo ngempela uma kuhlanganiswe ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi, emdala. Iy'ngane ayilaleli siyalo, zilalela ukuthi ziyawina zona, zenza kahle, izwe life. Njengamanje-ke ngane zakwethu, ngene ngesikhathi okusimemezelile, ongabonanga usewubona ngesikhathi abona ngaso. Kodwa ngifundisa abantu ukuthi njengo-president of the Bhinca Nation ngizwe lo mculo owakhonjwa umuntu wesilo samabandla wonke uMisuzulu kaZwelithini. Uyangithanda awungithandi, kufanele ukwazi lokhu ukuthi ngikhonjiwe ongangezwe lakhe, ongangezwe lakhe, hhayi ungangezwe lakhe, lona igama lakhe kubatshazwa ubukhulu bakhe, ongangezwe lakhe. Bafowethu, ngifuna ukubabaza, ngibabaza ubuhle, ngibabaza-ke injabulo, ngiphinde futhi ukubabaza kwami kuhambisana neseluleko nesiyalo. We are the Zulu nation and we are the Zulu kingdom, the biggest kingdom in an African continent. Sibakhulu, sizidudlakazi la e-Afrika. Noma abantu bangasithuka bethi sizibhanqa, abanye bethi siziphukuphuku, be-stupid people, Zulus, low class people, is fine. We don't have a problem with that. But that is a challenge, and that is a debate for another future. Bethi asifundile into esiyaziyo, ayi drive ama-taxi nenkani nokuthi ngizokushaya, ziyashayana futhi. Angeke ngiphike-ke lokho. Kodwa sishaye nje azingile. Sishaye izwi esikhonkothayo. Sishayana nje, sishaye nje abazingeli, sishaye nje esikhonkothayo. Njengamanje ngaza kwethu angifuni ukuthi ngiyale nale ngithemeleze. Qonda ngqo. Okomthethwa Nyambose Dingiswayo. Ngithi kuwe into eyenze eMabhida Mapholoba futhi ufulelo nje ngifu mashiya amahlathi angazoshumayela wena amakade gezani izandla sidle ngathi ihloko yenja isivuthiwe. Ngithi ngiyabonga abafana bami ukuthi nilimele iqiniso. Kubuhlungu ukuhamba ubanga uyibanga elide kakhulu la si-challenge khona, la sitholakala khona siye phesheya, sidinayo ama-visa, sidinayo i-access ey'ndaweni ey'thize, kuthiwe thina asifanele ukungena ney'khumba zethu nemvunulo yethu, akufanele ukungena. Kodwa wawukho umhlaba nezwe lilodwa lase-Afrika ozwa kuthiwa umuntu waphesheya wakwavinjwa, evinjelwa ukuthi uvunule ngemvunulo yakubo, iy'dodo zakubo, eke nemnazaretha yakubo. Akekho noyedwa wakwavinjwa. AmaSulumane nabamhlophe namaNgisi amaFrench namaPutukezi wonke aphethe umhlaba namaShayina asicolonizayo angena nge-free access. Futhi ngisho umuntu uma esesha umlungu noma iShayina, ngoba ikhandiwe lento kuthiwa bona bayi-tourism, bona babalulekile, bona bama-investor, kuthi halamuzi halamuzi halamuzi, kanti la ukhona khona inkinga. Sacindezelwa ilembeke ukulikhulisa kwenu mfokamthetho akuwona mama. Oyavetula insizwa madoda, uyavetula insizwa madoda, uyavetula insizwa. Yabona yavetula, yabona yavetula, yabona yavetula, yabona wachitha, wachitha mfana. Uchithe Moses Mabhida phakathi eke esiqophamlando esalimalela lapha kwelaseMozambique, owazabalazelela ilizwe. Omunye umzabalazo amathambo akhe asanda kubuya manje ngo-2011 ezongcwatshwa la eNingizimu Afrika. uMoses Mabhida wamangala, wamangala, wamangalela ukuthi kwalesi stadium vele sasikazwa ukubizwa ngelele. Kodwa kose kuba ne-debate ke, kose kuba political aligned, sagcina sibizwe ngoMoses Mabhida. Ngakho ke into engiyishoyo njengamanje, angifuni ukuhloniza, ngithi ngaphezulu kokuwina kwe-Kaizer Chiefs nomdlalo omuhle abawutshengisile, ngithi mina bakwethu uyi-celebration ye-final noma ye-derby sivamise ukubona kungena abantu bamapiano bezoshaya igqomu, omafikizolo bezonandisa, asikaze siyibone thina sibabaza nje, asihlanyi, ingoba we have been oppressed for a longest time. Njengoba sibabaza nje, sibabaza nje ngoba sihlanyi, kade sacindezelwa nganza kwethu. Even kuma commercial radio station platforms thiwa thina sikho commercial, thiwa thina singama consumer, singama buyers, into yokuthenga, siyinto yokuthenga, ukusho kubamba ulayini kwaBoxer. Ukuthi thina siyabonakala thina siyizimeneja kuphi, asifanelwe yilokho. Kuthiwa silazi ibhizinisi siphukuphuku with our own numbers. Mina njengomuntu wakwaZulu, ngumZulu phaqa ongayihlonizi ukuba umZulu phaqa. Lokho akusho ukucindezela esinye isizwe nokucindezela abanye abantu. Angisoze ngakwenza lokho, angisoze ngakwenza lokho. Kodwa akukwazi ukuthi mina uma ngisha isifuba mina nina mani ingabaza lobunina ninesinye isizwe bese ngizokhuluma leli gama elikhulunywa ziyitabani, leli gama legama tribalism, tribalism, ngoba ukufunda kwemidlalo ngifundela kithi nenihlanyela nina leli gama elikhulunywa imbongolo lezi tribalism, tribalism, ubandlululo, uyacindezela yonke lezo zinto lezo. Ikhomba ngokusobala ukuthi aniyazi enikhulumayo. Uma nina ngempela nizazi, mina ngabona nje ngibhedelwa naye lembongolo le lethwala igodi lethu upapapeni Xikwembu, Xikwembu yithashanganezi yithashimi Xikwembu, Xikwembu ubulala nyuku, ubulala nyuku, Xikwembu, Xikwembu, Xikwembu. Mina akaze ngikhonjwe inkosi yaseLimpopo, akaze ngikhonjwe inkosi yakuphi, ngikhonjwe kwaZulu. Kwathiwa nangu upresident of the Bhinca Nation. Yathi silo ngidonsa ngendlela umfo kaMacingwane, ngithi goqa yonke iNingizimu Afrika ibe ngamabhinca, ngoba ngidinga ukuthi ngobuZulu bethu, ngobukhulu bethu, wonke umuntu abone ukuthi thina siyakwazi ukuphatha abantu. Phela kube besingakwazi ukuphatha abantu, ngabe akho umuntu one-interest eculture yethu, ngabe ishaka ilembe alithengi ngoba lithenda kanjena nje. Yingoba thina sibalulekile, sibakhulu, kodwa musani ukusi-insulta ngoba impi sinayo, musani ukusi-insulta ngoba futhi siyazazi ukuthi thina singobani ngoqiniso bethu. Ungakhulumi udoti lo wakhulunywa uMalema ngelinye ilanga. UMalema wakhuluma udoti kabi lapha, ethi uMalema hayi naye efeel hit, ngoba phela uMalema uhlakaniphile, ngiyamthanda futhi uhlakaniphile. Ethi uMalema hayi uma ufuna ngisho sukela eseke bese ku ANC Youth League no Shivambu no no Magaqa, wathi hayi uma ufuna iyodwa kuphela into yaziwa amaZulu, dansa no cula. Mase siqedile ke thina thina abantu abathiwa bane intellectual capacity, lento cabanga uze wayiqine lento yokuthi ngengqondo uclever, ubona ukuthi sesithutha. Ngichazele impela ungaze ngisho confirm ukuthi sesithutha. International capacity yini igama laliya? Iyo, okay, international capacity, ukuhlakala budlulele lobu bucabanga ipolitiki nebhizinisi nokuphathwa kwezwe. Kuthiwe ke mase befuna ukudla ilantshi ke kubizwa amaZulu ke, sidelelwa uMalema. Yabo kade wasiqala la mfana, angikhulumi engakayo ke ne-FF ese-ANC esidelele njalo, behlangene bonke lapha oShivambu lolo kunjalo. Manje ke no no Mangaqa no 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 Sindiso Magaqa, into ebaluleke kakhulu la ngibona ukuthi mina ikhona example epractical njengayo nje uShivambu ula kwaZulu e-university yomsizo, uzofunda umsizo, usekwazi ukugaxa, uzofunda umsizo, usekwazi nokuthi sawubona, usekwazi ukuthi amandla amasha, yabo, asekwamandla ngqo manje, yabo, usesemandleni, yabo, ula kwaZulu. Kubalulekile ukuthi thina ukuyigqaja kwethu nokuzazisa kwethu ukuthi singobani akusho ucinezele ezinye izizwe. Lento eyenzeke eMoses Mabhida kwiSoweto Derby ye-final ye-Nedbank ngishayele ihlombe futhi nabo bonke abanye ezinye iy'nhlanga ebezikhona. Mind you, iqembu le-Kaizer Chiefs lisungulwa uMtaung, kodwa uma ngathiwa akubalwe ngobuhlanga angamangala uMtaung ukuthi angathola ukuthi u-70% wabantu abasapota i-Kaizer Chiefs amaZulu, uyabona. So leyo nto leyo ikhomba ngokusobala ukuthi-ke thina-ke masiyi-tribalist ngale ndlela lena abacabanga ukuthi siyiyona, kungani thina sisapota i-Kaizer Chiefs, kungani thina sisapota o-Orlando Pirates, amaqembu akopitolo sayo Mamelodi Sundowns, if they think we are tribalist? Because they know we are powerful and we are untouchable and we are undefeated. That's why they create an insult to us, to oppress us and to make us feel divided and feel that we are not welcomed. Bese ziphukuphuku zinjamkodoni sa ndaba yitabane la ko-tribalism abalochaza le ncancancan hamba ningifundela la, ngifundela ukubani yena, angiyona inja mina mgodoni. Hawu. Ngiyangitshela mina ngqo, ngiyangitshela bese ngiphinde ngiza kwi-security class. Mkhwanazi, siyakuthemba baba, njengoba njengamanje kufanele uyophatha ku-national. Mkhwanazi, ngiyacela mina ukuthi uyazi kwaZulu, ukhule kwaZulu, waphinde wasebenza ku-national, waphinde futhi wabuya wazosiphatha la as a provincial commissioner. Ngiyacela ukuthi utshele istaff sakho sonke na-intelligence nabo bonke abantu ukuthi ngempela you must never ever allow to be misled, because i-misled of the leader siyayazi umlando wayo. President Ramaphosa was misled during a 2021 unrest. Emisledwa yini na? Icabinet yakhe, ngoba uma umongameli akwazi ukuyibuka emhlanje, emisledwa abantu, naye wavuma ukubislidwa. Yangizwa ngithini? And then the result kwaba yini? Kwaba disaster in the country, because abantu bahlakaniphile, abantu bafundile, ingane ezifundile zikwazi ukuqhamuka ne-information esingayazi thina. Thina babobhizi igqolozelo generation, the legacy iziyikhaza nakuthi sengimdala bafana minyezi ufunani stage umdala. Into ebalulekile-ke la ukuthi emveni kwalokho-ke namanje awukwazi u-PSL uqhamuka nomama lo lo mama lo mantombazana uyangiphoxa ukuqhamuka kwasuku olukhunda ikhanda, olukhunda ikhanda mama, bese uhlula umyeni wakho, ungafuni ukuhlula thina, ngoba isakhe esikhulu umfazi kwaZulu asikho, asikho. Ayikhuluma into ofuna ukuzenza insizwa, ukhuluma masende ngenkani, into engenzeke leyo nto leyo, into engenzeke. Ibalulekile leyo ukuthi ningakhulumi into engesiyona. Aqala ukuba ne-final, aqala ukuba nedabi kade ikhona last week. We never had such situation ngoba ibiseGoli. Nizama yona le ngqondo embi yokuthi nina nifuna ukuthi izinto ezikwaZulu, abantu abanodlame bakwaZulu, nizomemezela into as PSL ezoqhatha izwe, kudubulana abantu, kubulana abantu, kube namamasha unnecessary. Futhi uMkhonazi uyazi ukuthi lezi zakwaZulu ukube bengafuni naye bazohluleka, uyazi, kodwa ngoba bahloniphile ngisho emagruphini besinawo mfethu bakhona besilokhu siyikhuzile, siyayihlala phansi ngoba umthetho bethi mongameli u-addressa nini ukuthi niyayihlala phansi ngoba umthetho, ngoba la sisethelwa i-trap, sisethelwa ukobho lokuthi thina kwaZulu fanele siconfirm eziyiphukuphuku, bese behamba bobamba meeting, bephuza iwayini, bedakwe, besantuze le eStellenbosch, mase besantuzile bethi allow the Zulus to be independent, ngoba that's what you are planning. Cha, ngavuma manje kade sibe independent South Africa yonke, noma ke nje ke siyikhetheleke sizinye. Okay, kwaZulu asikayibali, ngithanda impumalanga neGoli, le Free State abadlula kuyona, hambani ke. Manje ngomkhwalo ungayivumi leyo nto. Please make sure you must never ungayivumi leyo nto ukuba misleaded, because isizathu sokuthi uthando umphakathi uthando yithina, ngoba sikubonile ubuqotho bakho nendlela oyiphethe ngayo nendlela osikhulumela ngayo amagama nezinto eziphila kithi siwumphakathi nezinkinga zethu ngaphandle kwefear nefavor. Ungayivumeki leyo nto leyo, ngoba ligcine senisetshenziswa lezi cluster ukuthi hambani niyosabelisa abantu, mase nisabasabisile ulandwa amasosha lawa asha ahamba afana noma wawo lo waphethe lawa asha ne-Coca-Cola nekota, yazi lelizwe leli, yazi bekhona omelusi Gigaba, bekhona abaholi abangezinto zenzeka uyokuthathwa nje. Ha, yanibuka nje. Into ebalulekile ke njengamanje ke ukuthi ke well done, ngicela i-corruption ingaphinde yenzeke kwi-PSL, ngoba izolibulala ibhola livele licuca la eSouth Africa. Into eniyenzile lapha, naqhubekani bafana bami, giyani bafana. Ngizofika lapho esidlekeni sikaMtawu ngilethele amathawula amabhinci nemqhele. Njengomongameli uzomxhawula nje. Ngifuna ukumfica eneshorena ni practice. Ngiyeza. Yeah, I'll have an access and greet you and honor you for what you have done. You are true ambassadors of the Bhinca Nation. Can we give them the round of applause? Umbekwisilo, ngeke ngishaya isonto umuntu lishaye. Bayede. Hayi, uyaphila. Bese sidlula ke singena lapha iNombo. Ngabe ke inkosi yemeya la kodwa akekho owangichazela ubaba uMathe lapha eJozini. Ngizothiwa sebemthathela bamshaya ngo 2. Yes, ibuhlungu ke lento yokuthi singachazelwa ukuthi kwenzakaleni. Ngoba mina engikukhumbulayo ngoMathe, ngikhumbula mina ethanda umphathi waseJozini, esebenza umphathi waseJozini kahle. Waphinde waba yinsizwa. Besiqala ukubona umasipala uphethwe yinsizwa nje. Waduma wazisa eSouth Africa kanye neKwaZulu-Natal yonke. And bambalwa bangabuka abaholi abaphophula enkathini njengamanje. Very few. I think uma ungabala ufike ku5. Ngamabomu uzosho njalo ngamabomu. Uma ungabala ufike ku5 enkathini ngeke wamfica uMathe ngokuvelela emphakathini ngento ezinhle. Uma ungabala ufike ku5 eMay KwaZulu-Natal ngeke wamfica futhi uMathe. Lokho ke ukusho ukuthi ima decision yothathayo ngalowo muntu onjalo kufanele abe questionable. Inkathi okokuqala nje mina ngiyikhala indaba ebheke enkathini. Nedata futhi lala ngizwani nalo inkatha nganginyanya indaba yalo ukuthi laliphaphela indaba yaseNdlunkulu lifuna ukuyithatha ngobuqili. Nemikhuba yake laligila le laphunyuka kulo ngabe iphunyukile noma lale ngaphunyuka ngazi noma lisizwe ijini leli lezulu le idada laphinde langizingela funa ukungibulala idada thula sizwe Buthelezi. Kodwa indlela aphethe ngayo kujuluka ibuko udula lapha kujuluka ibuko kufanele thenga lama wiper lapha lapha kunjani kwaCopt la KwaZulu-Natal. Uphethe impela kahle wenza imisebenzi emihle. Ngithe mangimbona la kunama award akwaCopt inunu inkosi yeme ibo nombolo 2 kubantu abaphophula. Xa abaphophula njalo abenza umsebenzi ngowe-service delivery. Uma ke ucwaningo lwakwaCopt alwenziwa futhi abantu abama politicians. Lenziwa ama-officials. Awafika khona futhi ufika sizwe. Leyo nto leyo ikutshela ngokusobala ukuthi ikhona inkinga ekhona. If kunama reflections lawa yini ama reflections lento lokugudlana lokugudlana lokhu kuze kuvele kimi lokhu ukuthi lokhu political reflection reflection ukuhlikihlana kuze kuvele kimi iyona ke leyo nto leyo ebhedayo ke ngoba mina kade ngisho nje lokhu ukuthi into eyenziwa imbongolo lethiwa umkhuleko hlengwa nobubi bese ngizoba ubaba ulo uHlabisa president angiyithandi, especially these two angiyithandi. Awukwazi ukuthi unganikezwa i-national portfolio, i-national task wena bese uyayi-regionalize noma uyi-provincialize. Bawo minister labo bantu engikhuluma ngabo in the whole country kuneyinkinga inkinga inkinga zomasipala abaneyinkinga oLimpopo, ko-North West, ko-Cape Town kudubulana abantu kwamasipala bebulalana bebanga izinto ko-Eastern Cape, kodwa ngeke umbone eqhamuka lapho uHlabisa uyi-bench warmer nje engenamsebenzi walutho kwi-national task. Ubaba uHlabisa uvele u-VF Hlabisa 2VF lo ungathi leli robot elikhandwa u-Elon Musk o press ukhuluma ngathi udlala isithi yendalo yasiyo. Lo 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 umuntu loyo into abazi ukuyenza angazi mina ngoba sengiyibhale ngiyithumele i-email u-speaker of the assembly ukuthi we speaker ngicela ukubuza mina ukuthi akuyona yini corruption ukuthi even if it's under GNU kube no minister abahlala emakubo udu ngoba uma uminister uminister nje u-off noma ukho off uminister la abantu bahamba imkhehlo bahamba imemulo bangcwaba uduwa amakati bayawangcwaba yonke into bayayi ayikho into abangayenzi bahlala la KwaZulu. Akaze ngibabone mina inkinga engaka mfowethu lapha eh, eh kumakhoyisana laba laba yini laba bantu labagqoka le imvunulo e-anda yesikhumba e-anda yeleda abagqokisa abagqokisa amakhoyikhoyi kuney'nkinga zobukhosi lapho phansi koLimpopo lapha lakoshikwembu lapha ulimbongolo le eh, ulo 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 upapapeni lo opaqayo oyena uyojuluka nje ephalamende ngovaselini useka lapho yinto efanayo futhi leyo so ke eh nginenkinga eserious ngalabo bantu ukuthi eh is a pure corruption corruption and is a daylight armed robbery. Le corruption abayenzayo bafisela lento eyenzeke kulo mfana lo ethi ubambe imoto yemali wakhohlwa ukuthi edonse eh, isika ebhomu yaqhubela wasendele kwasala iteku le imijolezi leyo corruption impela nje ngifisela lokho nje um ukuthi le corruption nisayeza niqhunyelwe yibhomu nina ngoba niyabheda national task should be service on the national level ngoba yiziphi ezinkinga kwazo ngoba namanje akakho inkinga basolva hhayi ukuthi basuke beze ngohlangothi likahulumeni basuke bezosidakelwa behamba imkhehlo hawu ngamabhanoyi kahulumeni izinja emveni kwalokho-ke ngane zakwethu um ngiyacela-ke mina ukuchazelwa ukuthi kwenzakaleni ngaleyo ndoda eyimeya ngoba umlando ngiyawazi mina umntwana kwaphinda angene noma um emveni kokuhamba kwakhe bekhombisa ukuyibulala inkatha beyiganda ngamatshe kodwa izamile ukuzabalaza ngakho-ke akungabi-ke isikhohlwane sokugcina lesenkathini ngoba ngibona ngathi kusondela lapho Uzokhumbula iphutha elenzeka ngesikhathi sakhe umntwana wakwaPhindangene uZanele kwaMaghoza Msibi esuka ekhishwa exoshwa ewusihlalo weqembu kuNational wakhishwa wasuka lapho-ke emveni kwalokho ukuxoshwa kwakhe wasungula iqembu le-NFP ukhetho luseduze ngendlela eyisimanga into eyenzekile lapho wavele wasungula iqembu le-NFP emveni kwalokho wawuthatha yonke iZululand Angazi-ke noma mhlampe inkatha ifuna ukuthi umlando uyiphinde ngolwasejozini ngoba mina la ingosini yamaqiniso la eh ngeke mina umakhe mayebhedile ngingafi ngifuseke ngizomtshela kodwa eh ayi le propaganda eqhushwa la eqhutshwa lapha hayi sichazeleni kahle mina chazeleni kahle mina ngiyantshela nje kanzakwethu eh sesiya Eh ngasekugoqeni ke bafethu ke manje ke eh, eh into ebaluleke kakhulu ukuthi em kulesikhathi esikusona njengoba kuza o o G20 summit eSouth Africa eh namabhunu kuthiwa ayabaleka abheke e-USA esikhohlisa ipropaganda leyo ayofuna ama citizenship yase US eh bese bane dual citizen ngoba leli zwe South Africa libudedengu bekufanele uRamaphosa ngimuzwile ekhuluma eh, eh kwi-African Union eh namhlanje mayekhuluma lapho ukhulume kahle kodwa eh bekufanele into mina into engamaluleka ngayo nje bebheke eWashington nje eh maduze bengamaluleka ngokuthi mina abahambayo akayiscratch completely i-citizenship yabo inga ever exist la eSouth Africa ukuze sibone bahamba ngempela ngoba sizodlala ubuqili njengamanje we are on a timing bomb bomb we are going to take over this country very soon we are on a timing bomb njengoba ngiphethe iflag nje iflag leli liyama-colors this is iflag elibaluleke okudlula wonke amaflege ela e-Afrika iflege elihle kunawo wonke amaflege emhlabeni jikelele iflege laseNingizimu Afrika lirepresenta ini na imvelo kaNkulunkulu le ethi mangabe imvula isine yana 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 bese qhamuka uthingo lwenkosazana uthingo lwenkosazana lunje ukuma kwalo ngakho-ke iflege kubalulekile ukuthi uhulumeni wethu akwazi ukuthi akwazi afundise abantu abenze beyigqaje ngezwe labo ngoba leyo nto iyokwenza ukuthi izizukulwane ezayo abafana abancane bagcine iy'ngane ey'ncane zingazi lutho ngokubaluleka kwefulegi ngiye ngibone e-amerika la ngizele khona la nginendodana khona umuzi nomuzi uma kuthiwa kuzoba nokhetho kugcwele iflege lase-amerika awabona amaflege um-ke inhlangano. Uvele uvikele izwe baze baliphahle iflege labo, ngisho alifake ngisho ephaketheni, ngisho iphara lakhona malilala libatha lona, ngoba limangalela izwi layo. Spirit and the ancestors of those country, they will bow to that para. Kubalulekile. Kodwa even ngisho kuthiwa akukho-ke ama-election, kodwa iy'khungo ey'ningi ney'ndawo ey'ningi neminye yemizi iba nawo ama-flag alenga ngaphandle. I-flag libalulekile, alihlonishwe, lithandwe. We must have the campaign, because to love our country begin with loving your colors as we love our bhinca. Kunjalo nje. Cha, siyaphoqa manje bakwethu, siyabonga kakhulu ukubabika indlela nabasiqhubeka beyibeke. Njengomongameli wamabhinca, kuningi okuhle okuzayo lesiniphathele khona. Qhubekani niyiqhashe ngokubulina, ningasabi ukuthi umuntu uthini. Ngakhuluma inkinga yamandiya and angayiqedi kahle hle mangibhala, ngoba amandiya siyawathanda, sawamukela 150 years ago, kodwa asenebe axhaphaza iy'ngane zethu, axhaphaza obaba, axhaphaza yonke umuntu, aseyi-army nawo esingawo nje, into exactly njengase-DRC. But ngihlala ngizisho izinto engakenzeki, ngithi mina hayi bo, kodwa kuthiwa hawu ebe ubani yena, eyini yena, elempofana libonakala muva. Dlala ngekota, dlala ngolimi, hlaziya ciko bale nkulumo. Imthente sihambile lapha siyobabaza ngoba besiseswazini. EmaSwatini samenywa inkosi yaseSwatini ukuba sibe ingxenye yomgubho wosomabhizinisi nama-investors ezaseswazini. Akuyona lento enicabangayo, kuyaphilwa kuleli yazwe. Akuyona lento etolikwayo, kuyaphilwa kuleli yazwe. Njengoba nani nonke ngivumelana ngento eyodwa, ithi mina ngiyahlanya. Eyi, buhlungu into yokuhlanya, heyi. Ngempha zonke iy'nsuku. Uma kuthiwa ngiyahlanya. Gcina sekuhlanyeka nje yini? Ingane uma usuku nosuku ugcina uthi wena isithuthi, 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 isithuthi. Mangabe isisithuthi-ke manje uyikhuzelani? Ngeke wabhekelelwa omunye umuntu lapha eNewcastle mfowethu. Uma ufika lapha eNewcastle, hey sabona lihlanya. Sengibizele enye imbavumba bedudu esingaka. Imbavumba lena iyangibingelela sahlanya, iyangibuka lapha ekhaya washa. Ngiwasha nje macikecike wakithi. Yeah. Hey sabona sihlanya. Ngathi mina yebo. Unjani? Ngathi ngibaba. Ngathi mina hawu. Ulibuza kanjani uhlanya uthi unjani? Uma uthe ngiyahlanya, ngibuza kanjani unjani? Ngathi uyazi ukuthi ngiyahlanya. Uthe wena salibona sihlanya. Yebo sekuhlanyeka nje. Lamanani ahamba kahle. Impilo ke artist nempilo yabantu nje abafana nathi kanje. Nempilo yeqhawe. Kubuhlungu khona ukuhlukana nabo. Kubuhlungu khona ngoba umndeni nawo sala ngefani. Sinofakazi. Ubufakazi nabo kwamaphumulo. Mfokamolo. Ubufakazi nabo eMpofana, eMgqumeni, ubufakazi nabo kuMfazi Omnyama. We are celebrating those people every day. Kodwa futhi imindeni yakubona bele suffering. Ingakho mina ngenza ngakwenza, ngeke ngisakuchaza. Kwaphushukela ngibuya khona. Yonke indawo lengibuya khona, kukuhle noma kukubi. Ngoba ngiyena istage jikelele eshubeni ngoba ngizochaza umlando wami la. Mawuwazi unenhlanhla, mawungawazi ifuseke, ngangadlali yona ilotho ngoba noyidlalile wayiluza, nakusasa uphinda idlale futhi. Akasho ukuthi iyachaphazana lento. Umphatha wona, umphethe nje. Angincengile futhi, qobo. Lona la silahlekelwe intokazi emsebenzi, umsebenzi omkhulu kakhulu. Kubantu nje istaff nje esidala, cabanga ukuthi sele nomaphungula uNkulunkulu wami. Sele nomaphungula no udade uthi usela, hayi dokotela, hayi. Akuseyudokotela hlobo nje. Dokotela. Lutho, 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 lutho. Ngifuna ukuqondisa leyo nto. Ubuselaphi? DSD. U-DSD no mbholo leyo. Bese kuzoba lo Thokozani la. No lo. No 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 no. No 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 baba umfisa ngokubani? Lutho akubona odokotela. Odokotela esinabo lababhincane babili. UDr. Bhodloza Zimande nodokotela Sipho Mchunu. I-honorary of a doctorate yenzeka la ngendlela ngicela ukuthi ama-student akhona njengamanje lawathi graduate ibe ngiwancoma ngithi mina ngani zami lento eyenzeka ema-university angazi noma kanti graduate amabhinca kuphela yini off-road yasenkandla ngigiya kanje bafana bami nezibanga well done kodwa ngitshela ukuthi mina yenzani ucwaningo nibatshena abantu ngoba manje sekuphethe nina buka nje mina ngisho ngisaphila ngithi mina sekuphethe nina bahlulwa yini obaba bethu izwe lifa nje lizozalwa kabusha kufa ubukhosi kufa ibhizinisi kufa uhulumeni yonke izoqalwa phansi ngenxa yabo. Aha. Ngiyokhumbula mhlawumbe amandla. Ngithi mina yenzani ucwaningo nitshele ni-deliver to the society yokuthi uma if someone being honored with a doctorate in a profession njengo Professor Johnson Shabalala kwenziwa ucwaningo kube kube ne-contribution of the community and the student and the other professors lo muntu ukuthi wenzeni wenziwe kwenziwe study ngayo abesifundo njengo Sipho Mchunu noJohnny Clegg ba noBhodloza ba-honorishwa kanye kanye by University of Durban Youth Technology DUT yabona imvulo kwalutho awukwazi ukuqasha ihholo lase-university njengoba uselapho waqasha ihholo lase-university lapha eqashwa wonke umasikandi lapha shuthi sonke singodokotela ngoba saphefoma kulela hholo leliyana leliya elilapha ongoye bese wena uzothi udokotela ngalokho u-honorishwa ama-institutions ayifunela udumo ngesingawo ahambe qamba amanga alezi honorishe bani amafandini mina kwabona lezo idwedwe zalabo mama bangifonela bethi sifuna ukuhlonipha sifuna ukuhlonipha kudala ngisahambe iphesheya ngathi mina yeye ngoba ngibuyize lapha into yabona yabona bengibhedele bengibhedele bengikhuluma nonsense yabona. So ibaluleke kabi lento yokuthi lento ngiyicacise ngokusobala mina ukuthi akho dokotela la, akho dokotela la ngoba umlando uzophunyuka. 3 seconds. Awuyomthola amaklawuna lawo. Hawu. Odokotela odokotela labo bame bekhokha imali ngale ngemva. Akulutho lutho. Mhlawumbe abantu babehlulwa igama elishinyanga bese bethi ngoba bejwayele ukulanda amaphilisi lawa o chronic emafamasi bese bethi lokho abalanda ukuyiwasha bese bethi udokotela naye isifayile ungavuma on that category akho dokotela la thokozana ngadokotela la chashazwa abantu ngifuna ukuthi this must be on record akho dokotela la ho bayekela noshobeni oshobeni injini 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 intshebengo njengoba ihamba nje injini wena kuhlonishwa nje hlonishwa nje bayekela nophuza ekhemisi hayi kahleni bafowethu hayi kahleni bafowethu hayi kahleni bafowethu hayi kahleni bafowethu hayi lutho akho dokotela la dokotela amabala cha uyena dokotela siyalimala kakhulu nalapha entshebeni yenganzoma kakhulu ubuhlungu buyelamana kulezi insuku ngoba nalapha M2 nje lento enzeka lapha M2 ngicabanga ukuthi isidinga ke into ebaluleke ngendlela esimangaza kwethu ukuthi siyijulele. Ngikhumbula kunanomzala wami mina mhlawumbe 2 months ago usanda kulimala khona lapha nathi simngcwaba lo wala kwalimala khona abantu mhlawumbe abantu bawu-18 wayekhona nayithi uphuthuma emsebenzini kwawizulu lalikhifiza bawalimala khona emveni kwalokho kwaba yibhasi emveni kwalokho njengoba sekulimala futhi nalelo bhasi lelo limala lathwele amakhono nalo leli veni belihambe belithwele amakhono leyo nto leyo ijulile kakhulu ukuthi isolution yenkinga esehlala laphana ku-N2 idinga wona amakhono. Umbuzo umile ukuthi weyoni nidlula kanjani nani sasasala la nilazi idlozi. Nilazi iqiniso. Nina nithi mase kukliniwe nje kwashanelwa akasekho lowo muntu. Lowo mbuzo lowo ngiyacela ukuthi nisibuze sonke siyiNingizimu Afrika ukuthi iy'mpande zobaba omkhulu bethu nosikompilo lwethu luphi. Ngoba mina ngisesemsakazweni Ukhozi FM ngangiyenza sasenza ama-ceremonies asiqale nje la noma ngamanani sihamba silanda umphefumulo kaphuzishukela ngenza umcimbi kaphuzishukela bengafuni ukukhuluma ngale nto silanda umcimbi senza umcimbi kaphuzishukela la nganikela khona ngenkomo ezilishumi phansi le kwabhengu ngasuka lapho sanyuka behamba nobaba uStanley Dladla unomama kaManana owayephethe lowo mlando nobaba uShumi Mkhuzwana banyuka baya phezulu baya bafika sokuma-ofisi omunye umuntu la uyigalo la isitulo sakwagalo khona arekhoda khona ngoba abelungu bathi noma egula uma esehamba emhlabeni ongcono akube khona akushiyayo ngoba umusic wakhe muhle kakhulu. Awukho ndawo into ayishaya ayikho ndawo akayishiye uthe esakhe uyamemeza uvele laphuma umphefumulo wasala isitulo lapho ekwangiphoqa khona ukuhamba kobaba ongane zamfisa wayekhona ngaleso sikhathi yena wayesangahambi ukuhamba kobaba uMgqumeni kubafethu uMgqumeni noBhekumuzi noSandile Mbongo ukuthi ngiphuthume ngiyobikela isilo ukuthi konakele ngoba usikompilo ude kubikwa endlunkulu. Safike sashona lelo silo sathi labo bantu banethalente elijulile kodwa abalibikile ekhaya ngoba yonke le nto yabahuba kwaZulu bacabanga ukuthi uShembe uyisithutha yini asuka le intabazwe wehla njalo waze ubikela uZulu ukuthi sengikhona ungaboni makuhlangana abantu bakho besilo samabandla wonke bese bahlanganiswa ubani niyabashumayeza angibaxoshi emasikweni. Leyo nto leyo ngicela ukuthi niyijulele eNingizimu Afrika yokuthi lo freeway lo ngithe uma ngisemsakazweni sezimponompolo la bahamba khona abatruck ngizokhumbula kushona abantu abawu-22 ePine Town i-truck lingene emakhwantamini awu-4 kwafa abantu abayinqwaba balapho same time babhubha. Ngangisesemsakazweni senza umcimbi wayemcimbi umthandazo kwavala u-freeway sawosha isimpepho kwalanda imindeni yabo kwakhulunywa nayo sisenza usikompilo ngoba angihamba lo driver amatruck baphile umgwaqo usuku nosuku. Kodwa njengamanje lezi impumputhe ey'phethe zihamba nalesi sihluthu sakomsweli esigugiswe ulo ulokhunjana uDuma umsweli umsebenzi omangalisayo kuleli zwe kodwa kufanele nisizwe enhle nebhadi logana. Ngiyabonga Ningizimu Afrika asihlanganeni ngesabatha kwaNgqulu la siyofica khona insizwa yakithi egalelile umfo kaKhuzwayo ubusayo. Awu madoda, awu hey hey, hayi bafethu iphansi insizwa, hayi hamba mfo Mnguni, hamba Mnguni, hamba Mnguni, hamba Mnguni, usiphulela amazulu nje siyeza. Hamba Mnguni, awuhamba Mnguni, buye uyizwe ivu, buye izwe ithini ibi-entertain ithulele nje nophevula lawo lentshebe. Hey yazi intshebe yake yazi intshebe yake yaqaba i-offer nomndeni wayo ithengwa le phesheya kweyilwandle khona babebuka kumaJapani lapha umlungu ebuka hamba ney'ngane zakhe ngathi uyimillionaire lo mlungu wathi buying baba baba dad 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 buying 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 ethi funa amthenge ezo-entertainer umndeni.